Izithandukwazi zekulomculo kaMaskandi uKhuzani Ndlamlenze Mpungose kanjalo nozakwabo uMthandeni Igcoma elishumfo kwaManqele zishaywe induve emqhudelaneni okubanga kuwona itekisi okuyiToyota iQuantum. Nginibingelele ngiphinde futhi nginamukele kule channel ehamba phambili lami igama kuveze uNtuthu ngakho malubathi ilaspo namagumede mhlabe emakuthi usemusha kuleli khasi uzophinda ngicela ukusubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke. Wenganza kwethu umgqugquzeli walomcimbi Eric Ngobe uthe umncintiswano uyingxenxe yendumo ezulu yomcimbi ebiza ngo Mother of All Maskandi Festival ozokuba ngo-April 6 ePeople's Park eMoses Mabhida Stadium eThekwini. Echaza ngomncintiswane weToyota Quantum Ngobe uthe kuzovotwa futhi uvulelekene ukubona bonke abaculi bakaMaskandi ke nakho ezeBlue Nation okungabalandeli bakaKhuzani noRed Nation okungabalandeli baMthandeni Igcoma elisha ngeke zungenele ukuvota ngoba kuningi abaculi baso esebekuzuzile emculo kaMaskandi. Manje ke bebanombono ukuthi nabanye abaculi babe nawo amathuba kungalokhu ke kunqoba noma kuncintisana abantu ababoda. Kuchaza uEric Ngobe uNgobe uqhube wachaza ukuthi yize kunjalo kodwa uKhuzani neGcoma elisha bazoqasha ukuba bazonandisa kwiMother of All Maskandi Festival. Ukwenzeka lokhu nje zombili izitsizwa zasematheni ngoba bezidlana imlalo emncintisaneni wengoma yokuhlukanisa unyaka emsakazweni Ukhozi FM. So umlando ke ukuthi uKhuzani wadla umhlanganiso ngengoma ethi umjolo lowo wehlule igcokama ebintandokwe ethi iParis. Nakuba kunjalo iningi lingakujabulelanga ukunqoba kukaKhuzani njengoba likholela ukuthi ke ingoma yakhe ibingaziwa sidalo. Bekungekhona ukuqala beculi abanamalunda emncintiswaneni baqala engomeni yokuhlukanisa unyaka kulo Ukhozi FM ngonyaka ka-2020 kwaphinde kwanqoba yena lapha noKhuzani ngengoma eyayithi ijele ehlula ingoma egcokama elisha yithi ke amageja. Babuye badedelwa kwikhuphuka neza kuMaskandi Festival nakhona kwaphumelela indlamlenze. Lo nyaka ke uKhuzani obesezimisele ukuthi uyahoxa ekungeneleni imiqhudelane ngoba usefuna ukunika abanye abaculi ithuba. Lokhu ke okusho muva komsindo oqhubeke ngokuhlabana kwakhe emncintiswaneni okuhlukanisa unyaka Ukhozi FM. Kanza kwethu izona ezihamba phambili esikulethela zona sishisa mhlawumbe wena kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba ke sivele sihlala lapha na comment section ungixoxele kubanzi ukuthi wena luthino lwakho uvo ngalolu daba. Ngaza ukuthi ngilasibone sengiphuma njani ngiyathembisa unyabuya futhi nezinye ezilandelayo kwivideo elandelayo kwakho subscribe nibe nosuku lomnandi ngithanda kakhulu.